awuzazi. Wenza ukusangana ngisho sengibiza abantu ukwenza ngisho phambi kwabantu ukusangana ohlezi ukwenza. Vele yona into ofuna ukuthi ungiveze ukuthi umuntu omubi kangakanani. Ngoba lento oyenzayo ufuna ungiveze ukuthi umuntu ngoba uwena umuntu omubi. Kufanele ungazise buka manje. Ngicela kuma TV ngenxa yakho umfawu uyangipha. Bafuna kushaya. Hayi. Ukukhombisa mina manje, ukukhombisa mina manje phambi kwabo nabantu ongijwayele. La uTikulani. Hayi bafethu. Niyathandana. Kuba kanjani khona uTikulani? Kuba kanjani noTikulani? Ufunani kona uTikulani? Wena ngize ngifike la. Ngazama ngaqoqa ngithi ngikwenza umuntu. Awuqoqeki ngoba ngani awunangqondo. Awuqoqeki awunamqondo wena. Futhi ayikho umuntu esifazane othandana nawe. Yabo nje ukuhlule mina, uhlulekile. Ngeke umuntu ongamela wena. Namasimba nje. Namasimba. Yo. Ladies and gentlemen, manene namanenekazi, sanibonani ku-episode yanamhlanje yohlelo lakho silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. As per usual, gama lami ngingudlala Matifane and I am the next big thing in KZN. Usuyazi-ke manje ukuthi savela nje screening sakho solungisa indaba eziningi ezithinta imjolo eminingi yahlukahlukene in and around the country. Mhlampe nawe uney'nkinga eziningi ezithinta umjolo emele njengamanje Umjolo Show @gmail.com. That is Umjolo Show @gmail.com. Ungakhohlwa uma ngabe siqala ishow amakhanda abheke phansi isho sonke ngazilinye uNkulunkulu kaMatifane sihawukele. Mesiqede lapho ngabe kumele siwuthele usawoti esilondeni. Hayi kakhulu sithi nje mase siphuma kanje asibangene. Sanibonani, igama lami nguNokwanda wakwaNdlovu. Ngibhalalwe kwishow yakuMjolo ngoba nginenkinga nomuntu wami. Ufuna ukuthi solungisa lezo zinto. Mbukelo wohlelo silungisa umjolo masiphinde sikubingelele bese siyakwamukela kwi-episode yanamhlanje yohlelo lakho lithandayo silungisa umjolo right here on a favorite channel Umjolo Show. Khumbula ukuthi the show is proudly sponsored by EasyBet. You can register and bet using our promo code Umjolo. That is UMJOLO. Eceleni kwami noba first nine njengamanje sokhuluma naye just to find out ukuthi kungani ezisolelo ohlelweni mase siyalungisa futhi lapho kumele silungise khona. Mtaka baba. Hamba kahle nje hamba. Mnandi kakhulu mfethu. Igama lami ngudlala Matifane and I am the next big thing in South Africa. Umfethu esinayo njengamanje ubani mfethu? Oh, Simphiwe Makhanya. Simphiwe Makhanya. Mfoka Makhanya mfethu kunentokazi la uNokwanda. Ethi mfethu ifela kabi ngawe ibhali. Ba uMakhatsheni. Awu wazi yena mfethu. Umuntu wakho lo. Umuntu wami impela lo. Injani relationship yenu? Hayi wena bengakuboni ukubi nokubi. Wena nisibambisene. Nibambisene nje kamnandi. Ngoba kuyaba khona inkinga kodwa yibili. Njengabantu bonke. Akekho umuntu othandile onganazi inkinga. Kodwa yena umuntu wami. Uma nje ngingakhuluma mhlambe ngepersonality yakhe, umuntu okanjani mhlambe when it comes to personality? Ya yena unazi inkinga zakhe. Sure. Ngoba futhi ngothando na. So inkinga ikhona uthando likhona. Mengabe ke nineyinkinga, how do you guys handle into enibhekana nayo ngaleso sikhathi? Niyakwazi ukuhlala phansi nixazulule inkinga noma nabantu nje abathi mabe khona inkinga phakathi kwenu kube ukuthi nje niyaxabana kuphelele lapho? Kuyaliwa siyalwa nayo. Yeah. Kakhulu kufa usizo. Nabantu abalwayo kakhulu. Siyalwa. Yo mfethu. Mhlambe yini imbangela ngokubuka nje kwakho kuumuntu okwi-relationship naye? Yini imbangela lenze ukuthi nilwe njalo? Ungaboni ngasolinye indlela enza ngayo izinto, yini lenza njalo niloke nilwa? Ungaboni ngasolinye mina ngokubona kwami. Ungaboni ngasolinye ngoba yena uthanda ukuthi ngathi uyindoda. Ngokubona kwami. Unako ukukurule at times. Urula kakhulu. Okay, no mfethu ngiyakuzwa ngiyaku-understand. Namhlanje ukubizele la kwishow because ufuna nilungise ezinye zeyinkinga eninazo. Ngokubuka nje kwakho sengizwile vele ukuthi iy'nkinga into ekhona because uyasho ukuthi uyakurula umuntu ofuna kugcina yena. Mhlampe naye uze ngento efanayo ukuthi ufuna nilungise lokungaboni ngasolinye noma ngondlela omazi ngayo khona okunye ezengako kuseceleni. Angeke ngazi ngoba mhlawumbe ngenzeka ukuthi lapho ufuna ngishade. Mhlawumbe ufuna ngazi kodwa ngiyena umuntu lapho ozokukhuluma ukuthi kahle ufunani kahle. Ngoba lama ngazi kwenzakalani. Yo, no, uready kodwa ukuthi umbone ukuthi ufuna ukuthini kuwena. Ngiyamuzwa ngiyajabulela futhi umbone. Njengoba uzwa-ke mbukeli, umfoka Makhanya uready, I am ready and surely nawe umbukeli wohlelo silungisa umjolo uready ukuthi uzwe ukuthi indaba yanamhlanje ihamba kanjani. Ungabusandawo
njengamanje siyahamba siyolanda udadewethu uNokwanda simbeke la, then mase yasichazela ukuthi kungani ebhalela uhlelo nanokuthi izinto afuna ukuthi bayilungise benopartner wakhe ungayindawo. Dadewethu Ngiyaphila futhi. uyaphila kodwa mama? Ngiyaphila. Hayi no, ngi-right. Njengoba usicelile-ke thina as Umjolo Show ukuthi sikutholele nangu umfoka Makhanya la ufuna ukuthi ukhulume naye. Sengeke ngakhuluma-ke naye izinto ey'ncane nje ngimcheck ukuthi empilweni kuhamba kanjani. But before mhlampe ngimdedele nikhulume nobabili ngizothanda ukubhalansisa ngizwe nakuwena ukuthi ubhuti lo uwumuntu onjani kuwena. Mhlampe nje uma ungamchaza ngokuthi unjani i-personality yakhe. Lesi sithandwa sakho. Yeah. Unjani nje? Akekho right. Akekho right. Angazi ukuthi yini. Sengizame kaningi hlala naye phansi ukuthi sikhulume silungise izinto ayikulungi. Ngisho ukuthi uzama ukuhlala naye phansi. Yebo ukuthi ngibuze ukuthi inkinga yakhe kahle kahle ikuphi. Yo. Uveze ukuthi nabantu abalwayo kakhulu. Mhlambe yini edala ukuthi nize nilwe nigcina nishayana cause yena uthi hayi induku nje neyidedele. Uyahamba yophuza abuye ebusuku ubuye sekahlela isicabha sengithuka. Angishaye nami ke ngiphindisele ngimshaye. Ngisho makhelwane sebekhathele ithini. Yo, mhlambe angeke ngikudedele. Yini ekwenze wabhalela ishow nangu mfowethu ulalele. Yini ade ufuna ukuthi ayazi noma ufuna ukisho kuyena? Ngitshela ukuthi impilo asekuyona manje ngimthole ngenalutho nafuthi kahle kahle. Okay. Engasebenzi ngokusebenza. Ngamthanda khona kunjalo enginalutho enginanayo. Ngaze ngamzamela umsebenzi kwabanye obhuti wangena emsebenzini wasebenza. Sesuka lapho uyeka umsebenzi wabuyela kule mpilo yakhe la ngamthola khona njalo khona madayisi. Wabuyela kuleyo mpilo futhi manje back to school. Eish. Uyaphuza too much. Aqhamuke endlini sezolwa yebangumsindo engithuka. Nami ke mase ngiyaphindisela ngeke uma ngishaya ngibuke nami ngiyaphindisela. Baba. Uyezwa mfethu. Kuzwa kahle. Yabo nje lapho yakwana kuhle akuzamile ukuthi kufanele ngitshele. Kodwa bephayaqala ngitshele njengetsizwe. Ukuthi baba ngicela ukuthi silungise abanye nami sengibona ngamakhamera. Mina bengitshela lapho uzofuna iproposal mhlawumbe ngoba ngagcina ukuthi ngithepha umshado. Mangazi. Ubangaki ngikhuluma nawe? Mangazi oba sikanje baba ukuthi kahle kahle inkinga yakhe le. Yena inkinga yakhe baba yena uthando nayo. Inkinga isandla. Unesandla bapha saphela ama-TV mhlawumbe awu-4 ama-TV sepile owabulala yayibona kumanje kusho kwangayona inhloso yami ukuthi kufe i-TV le egcina ukufa manje i-TV ngangithi ngishaya wena ngebhodlela mina kwangayona inhloso yami ukuthi kumele kulokhunje kufe i-TV uthando lona uthando lona ngangishaya wena mina ngebhodlela Yo, akulona uthando akuyafelwa zonke izinto yabona lapha endlini sokuwumuzi wedrama nje wonke umuntu ofuna ukubuka uzobuka endlini akwenzeki kungenzeki izinto singali akwenzeki ngasengikhathele ngoba sikhulumile umama bengithi ngale kufanele ibe nekhambi sibone sisolva kanjani yebo qhubeka wesifuso bona ukhumuze ngovusa ila ubona manje uthi awukhumuza wakhe nami awu emveni kweminyaka emingaki awukho 4 umnyaka o4 awukhumuze ngawo yena vale ngene ngigumule le bhloko leli angibone kwiskate ngibone ngimophe lona agqoke yona le bhloko agqoke usungihlanyela wena uzoze unike ibhuko ngoba yini angizazi ukuthi ngintombazane angizazi ukuthi ngintombazane angizazi ngintombazane ayozathi usungisanganele yeso awuzathi wenza ukusangana ngisho sengibiza abantu ukwenza ngisho phambi kwabantu ukusangana ohlezi ukwenza vele yona into ofuna ukuthi ungiveze ukuthi umuntu omubi kangakanani ngoba lento yenzayo ufuna ungiveze ukuthi umuntu ngoba uwena umuntu omubi kufanele ungazise kubuka manje ngicela kuma-TV ngenxa yakho ngifaka uyangipha afuna kushaya hayi. ngokukhombisa mina manje ngakukhombisa mina manje phambi kwabo nabantu ongijwayele nangu-Tiklani Hayi bafethu. Niyathandana. qhuba kanjani khona noTiklani qhuba kanjani noTiklani ufunani kona uTiklani wena ngize ngifike la ngakuzama ngaqoqa ngithi ngikwenza umuntu awuqoqeki ngoba ngani awunangqondo awuqoqeki awunamqondo wena futhi ayikho umuntu esifazane othandana nawe yabo nje kuhlule mina kuhlulekile kekho umuntu ongamela wena unamasimba nje namasimba Yo. So bafo kuzona zonke lezi zinto eyisho umama ngiyabona ukuthi kuningi kakhulu okukhona nenibhekana nazo niyalwa
anigcini ngokulwa kuphela namagama enibizana ngawo anumelayo yini mhlambe wona la ubona khona ukuthi kwenzeke khona amaphutha kephi la ubona khona engathi akwenzekanga kahle hayi bapho yabona kwalo msebenzi akhuluma ngalo asingizamele wona bapho kancane kancane ngithuka ngawo ngizamele umsebenzi wena kancane bapho imali ngiyamnikeza imali ngiyamnikeza imali yini ayifunayo lo mali ayithathe angathenga ngayo ukudla ngayo yonke nje mhlawumbe uzothenga ngalo athathe imali awuphuza utshwala amadoda akhe ngalo muntu amadoda wephuthi ngizokuchazela okay bengingaphuzi mina ngithandana nawe uyazi sengize ngafunda nami kufanele ngiphuze utshwala ngoba vele ngathandana nodoti into edakwayo nje ibuye ebusuku ibuye ekseni idakiwe suku bonke usuke engekho endlini qhamuke sezolo ekseni sengize ngafunda ukuphuza utshwala ngenxa yakhe yini engenza ukuthi ngihambe ngidakwa nje utshwala ngihambe ngidakwa utshwala ngihambe ngidakwa yini yena akayinuke yena ngani ayinuke yena ngamakhwapha ukuthi kwenze njalo usisi uveza ukuthi wakuthola umuntu ongenalutho wakutholela itoho wayeka because ubumuntu obobheja kakhulu ubumuntu obusy nezinto eziseceleni ubheja udakwa wakuqoqa kwaba sengathi right but into emconfuse manje ukuthi usubuyele back to lempilo kade ubuya kuyona bapho yini kwamanje okay ngiyona ngalonke yini ngingamenzela yona cela ungibuzele yini angayitholi ngoba ngenza sure ukuthi endlini ulale ngile yonke into ku right yini angayifuni yini ayifuna ngathi uma ufuna umphefumulo wami akasho ngifuna umphefumulo wami sisi uyabuza umfethu ukuthi yini ongayitholi khona idakwa khona ebheja kodwa yini wena ongayitholi as umama endlini wephuthi if uzongipha 500 wenyanga yonke gross ayini engayenza ngo500 gross ayini nje ungayenza ngo500 for inyanga ungathi unginika imali unginika 500 uthi ngokwenza i-gross khona i-gross 500 yenyanga yonke weba kanti mina ngiswela ama-million safanele ukuthi ngibuye ngigibele mina bapho and apha uthothe nginemali yokuthi ngigibele nje lowo nyanga yemsebenzini uyibona lona nami fanele ngiyijabulise nabafethu kuyafana ngcono ngibuyele la bengivele ngikho ibona-ke abangani labo umama angafuni kakhulu ukuthi ube nabo ube close nabangani unenza izinto ey'bhedayo cause ingakho manje ubuyele ey'ntweni ezi-wrong akukhiphe kuzona cause ubukule situation before but wakwazi ukuthi akuqoqe ube umuntu waqoqeka and now usuphindele back la okade ukhona yena ngokubona yena bapho ngiyakuzwa yena ngokubona kwami yini ikhanga elokubona ukuthi mhlambe le nginga-right ukuthi emsebenzi ukuthi uqhubeke siphambili noma uphela kwenziwa okay mhlambe ngoba le relationship yenu vele iney'nkinga ey'ningi yabo niyalwa niyadakwa anikwazi ukukhuluma kahle dadewethu yini ofisa ayilungise ubapho obone ngazi ukuthi wrong kwe-relationship mhlambe nawe mfethu ngikunikeza ithuba lokuthi yini obona ukuthi umama kumele ayishintshe khona nizokwazi ukuba i-couple e-right angiqale ngapha kusisi engiyifisa kuyena mina even ngisho aphuze le ndlela hayi uhambe uyophuza emathaveli aphuze le ndlela akahlukane nokuyodlala amadayisi umgembuli wakho lo odlalayo uma ndisobishini lo mashonisa ngenxa lomgembuli lo engamtakula kona sazama bakho komashonisa saba right ubuyele komashonisa mandithekha ka uyeke nanomsebenzi baba uzwa kahle mfethu uzwa kahle wena yini mhlawumbe ofisa umama uyayizwa le zinto umama athi ziyeke uzwa kahle mina bengafisa kuyena umama ukuthi angihloniphe abahloniphe nabantu angaphakamisi izwi mangihleli nabantu nokuthi khona la angaboni khona angibize babathi ngicela ukwazi no2 no3 akuthi ngihlambalaza yabo nje komanje unginikile boneke but ubezama indlela yokuthi akhulume nawe cause endlini awutholakali angithi wena unagcina nje ukuhlala njengabantu abathandanayo nikhulume ngey'nkinga zenu wona isikhatshana sesishidana ngoba ngiyafika endlini angiwashele wenzele okwakwenzayo wakusisidala ngokukhuluma nje unyaka nonyaka kusho ukuthi nina njengoba nithi senibe ndawonye iminyaka ewu4 kwafa ama-TV awu4 kusho ukuthi nina unyaka nonyaka nibulala i-TV wamfethu angazi ngoba kuyokuthi lo muntu unyaka kusho ukuthi nayo iyophinde yephepho cha ngeke akumele kube njalo cause njengamanje njengoba sikhuluma la kumele sihambe ne-solution yokuthi nina nobabili niphuma la ni-right
uma kuwukuthi kumele nihambe i-counselling nihambe i-counselling, uma kuwukuthi kumele nibone abantu abaphezulu kunathi nibabone banibonise ukuthi uthando luyini. Wakwalibonaphi uthando oluhlukumezayo mfethu? Uthando okushawa nawo akuyona. Umuntu wesifazane kumele umshaye iyodwa into ekumele umshaye ngayo. Induku yakhe. Ndlela zonke baba. Yeah. Uyezwa? Uyamshaya kodwa baba. Uyena siyethengile. Abantu bayile. Uyisilengo lo. Yeah. Uyisilengo. Yabo nje manje singayilungisa uma siyilungisa noma siwaza uyophinda futhi aqale into zakhe. Iqiniso lelo sisho ukuthi Unephutha futhi. Unephutha. so Yabo kona namhlanje uthi ngiyazalala endlini. Kwani namhlanje. Bona ngizama ukulungisa izinto zokukhuluma angalala endlini. cha phela ukuze kube ne-way forward kumele izinto esiyikhulumayo kube ukuthi izinto Uqala nje sothi singene endlini ebengilahla ngisibhakele ethi kade ngizobukisa ngayini. Yona into oqala nje azoyenza noma singene endlini. Ngeke ngihlale nami ngimbuke nami ngiyamshaya. Hayi. Hey. Phela bapho ngiyezwa. Phela ngiyezwa kahle, ngizwa kahle. Sure. Futhi ngingadakeli. Yabona manje ngoba sisusuka la. Yonke into iyaba nekhaya. Kufanele yonke into ibe nesisombululo. Sure. Angeke sibe ntathatha siyiwaletha labantu. Abosibadala besiba ngabo. Kufanele kube ne-way forward yaphambili. Ngoba kulona uthando. Ukuthi uthando lokuya ngcono zivele siyeke le ngoba phela ukufa egcineni noma ngibulala noma ngibulala. Yebo ngcono zivele ukuthi lonto ayilungi sihlukane kodwa mina ngibona kwami lezi zinto sisangene ngiyamthanda owami. Yeah. Yena owami ngiyamthanda uyakwazi. So wena mama, are you still willing ukuthi uqhubeke nobabo as long as ezoba umuntu right okwazi ukuthi alungise izinto zenu? Yebo. Meke ukuthi kufanele nithole usizo olungaphezulu nizimisele futhi ukulithola. Ngathi mina ngokubona kwami ngathi bengathola i-therapist noma ama-psychologist mhlawumbe akathi umbheka kahle naseqondweni. Mhlawumbe ngika-right kuzoba right. Nawe mfethu uphuma phela manje utshwala phuma ekubhejeni zonke lezo zinto ziyak-affecta vele zi-affecta nempilo yakho. Ziyabuyiselana vele fana ukuthi ugidagide endaweni eyodwa njengesikole. So njengoba nifikile la niyathembisa ukuthi iyashintsha i-relationship, iyashintsha indlela ebeniphathana ngayo? Mama uyayizwela kodwa aningakhulunyelwa yimina, khuluma nje nobabili njengabantu abadala. Mama uyayizwela kodwa ngicela ukuthi konke ebengikwenze wona bonke siyakushisa kuphelile siqala ikhasi elisha kabusha uzokwazi ukwenzeka lokho wena owami ngithanda Ngizokwazi ukufuka nokungithuka. konke ngizokuyekela. Yakuthi. Kodwa ngisathanda kodwa magatsheni. Ngisathanda kodwa. Sathana. Hayi bafuna uncane ubuyizele wena konke sikuphelile ngisenze into. Yani so kukona konke okwenzeke la sisi izinto eniyikhulumile noma izinto eniyikhulumayo niyasithembisa-ke thina nababukeli ukuthi izinto enizozigcina izinto enizozenza. Yebo. Ukushayana phakathi kwenu into engeke isaba khona. Yebo. Ukuthukana phakathi kwenu into engeke isaba khona. Ukudakwa mfethu ngeke wena manje usadakwa ubusha umama. Ngibekile ngiyabiyeka. Isifiso sami ukuthi ngibiyeke. Ubiyeke nje utshwala. Total. Wakwabiyeka before. Yeah. Usangabiyeka namanje. Sangabiyeka. I know. Asithembe ukuthi zonke lezi zinto eniyikhulumayo hayi ngoba mhlawumbe nibona amakhamera but ngisho athiwa ase-off nizoqhubeka nime emagameni eni. Dadewethu ngiyabonga kakhulu ngesikhathi sakho mfowethu ngithembe wena mina wena ikhanda so ikhanda uma lime kahle inqola iyakwazi ukuthi imuve ngendlela yabo so mewukuthi ikhanda lishona leliyatsheka obvious nenqola inako ukutsheka ngcono mfethu ngoba uya-understand kanti kunakele yabo ukuthi mfethu kusangalungiseka amaphutha nje amancane here and then akusazolunga vele akusathi kuzosa kuba mnyama kakhulu. Hayi mfethu ngiyakwethemba sibonge nakwena mbukeli ngokubukela i-episode yethu namhlanje ungakhohlwa ukusubscribe like uphinde futhi ushare i-channel yakhe ebizwa ngokuthi Umjolo Show. Mhlambe nawe unenkinga ezithinta umjolo ngasi-email athi umjoloshow@gmail.com ufuna uku-advertise nathi umjoloshow@gmail.com nangu DJ nangu MC nayi brand promoter dlala matifani@gmail.com
Sihlangane ku-episode elandelayo. Shabula.